USizwe Ndlovu lo esikhuluma ngaye isitha esikhulu sikaKhuzani esikhulu. Wemhlaka 1 sizinsizwa mfethu, ungangizwa kabi mfethu, ungangizwa kabi. Angimelani nawe mfethu, angimelani nawe. Kodwa enkulumweni yakho mfethu nginembono nje embalwa enkulumweni yakho. Ngicela ukuhluka nje kuwe lapho mfethu odabeni likaSizwe Ndlovu. Cela nje ukwehluka mfethu kuwe lapho. Angiqale ngilungise la. Ukusupporta kwethu uKhuzani, ukuthenga kwethu umculo kaKhuzani. Ngokubeka uKhuzani kuleli zinga kulo akasikweleti. Akasikweleti bafowethu. Sasikwenza ngokumthanda nokujabulela umsebenzi wakhe ngoba siyamlandela. Akusho ukuthi uKhuzani usiyasikweleta ngaloko sekumele simlawule ukuthi akathande bani, azonde bani, akamukele bani, axoshe bani. Asikwazi ukumlawula uKhuzani kulokho egameni lokuthi siyamlandela ebese sifuna ukumlawula. Asikwazi ukwenza lokho bafowethu. Konke esimenzele kona uKhuzani simenzele kona ngothando, besingamdayiseli kona, besingamkweleteli futhi. So akasikweleti uKhuzani. Ngiqala nje lapho nje mfowethu. Ya, bese ngiza odabeni lokuthi uSizwe Mdlalose kuthiwani ngaye. Angazi mina ukuthi yithini inqumo yeka ayiminjalo uSizwe Ndlovu. Angazi ukuthi sithini isinqumo sikaSizwe Ndlovu mayelana nokuba iRed Nation. Angazi sithini isinqumo sakhe mayelana nokujoyina iBlue Nation, kodwa umbono wami uthi, Sizwe Ndlovu, you are more than welcome ukuthi ungajoyina ukuba umlandeli kaKhuzani noma ingayiphi indlela. Nayo lento yokuba umlandeli ayijoyinwa wena Sizwe, ya, ayijoyinwa mfowethu. Uyithathela nje isinqumo ebese usupporta lelo qhawe odecide ngalo ukuthi usuyalilandela, uyabona, ulisupporte, uthenga umculo walo, ukhulume kahle ngalo, ulivikele, ulwele izimpi, wenza umkhankaso ukuthi alisupportwe. Kunja yiloko nje mfowethu ukuba umlandeli weqhawe. Akubona ukuthi khona ama forms ekumele uwajoyine, mhlambe lawo ma forms aphethwe umuntu okuzondayo ongafuni ukuthi ube iBlue Nation, manje uyanqaba nawo. Cha, ayikho lonto mfowethu. Even ngisho laba wena Sizwe Ndlovu ongase mhlambe ubasabe, babalandeli nje nabo ngalendlela nje nawe ofuna ukulandela ngayo. Babalandeli nje mfowethu. Angeke ukwazi mfowethu ukuthi ungamlandeli umuntu uma engabe umuzwa ngaphakathi enhlizweni. Asikwazi ukukuvimba, asikwazi ukukuvimba lokho. Angibuyele kuwe ke nkabi yami mhla ka1 mfowethu. Ngishilo ngathi ungangizwa kabi mfowethu. Uyazi nawe siyaphila mfowethu, nginenamba yakho, unenamba yami, kodwa njengoba nje kwenzeka la ku social media, ngiqaphele nje into eyodwa ukuthi mfowethu angingakunyatheli unyawo, angingakunyatheli ilokhuza inzwana. Ngiqaphele lonto nje mfowethu. Umbono wami mfowethu ngifuna ukubeka nje ngale kokuthi kube khona i-offending eyenzakalayo, uyabona. Nawe futhi ngicela uwamukele mfowethu ngendlela eright, kungabe ngathi mhlambe siyalwa or ngiya cha, kutalajwana akuliwa mfowethu, siyabonisana nje. USizwe Ndlovu mfowethu wamukelekile kwaguqa, wamukelekile nje uma efuna ukulandela uKhuzani, wamukelekile mfowethu. Nonke nje ma Blue Nation, ngicela nikwazi lokhu ukuthi uSizwe Ndlovu une right yokuyikhethela ukuthi uselandela uKhuzani. Izenzo zakhe sizozigada, sizibheke. Yonke into yenzeka la ku social media. Amanga futhi lawa ukuthi uSizwe Ndlovu uyisitha esikhulu sikaKhuzani, amanga akuhlaza lawa. Uyisitha ngani? Uyisitha esikhulu sikaKhuzani ngani, njoba mina nje ngihlezi ngitalabha uMthandeni lana, ngimtalabha, ngimethuka, ngenza yonke into? UMthandeni nje usengangibiza ngesitha esikhulu sakhe. Hawu, engani le game yaqalwa yibo, thina sayijoyina kubo. Ibona abasifundise le game, basifundisa nokuthi ayikho inzondo yaphakade, basifundisa ukuthi ayikho inzondo yeqiniso. USizwe Ndlovu useyisitha sikaKhuzani kanjani manje? Ngoba phela ayikho into epersonal, akuhlangenwe ngomculo, kuhlangenwe ngomaskandi la kuphela. Kuyatala kuyatalajwana la, kusemgangeleni, ubunsizwa bakumaskandi lobu. Uma ngabe uKhuzani etalabheke kakhulu, etalajwa uSizwe, nathi sine right yokuthi sitalabhe kakhulu, sitalabhe uSizwe kanye neqhawe lakhe. Ayikho into epersonal lapho. Engani mhla ka-1 wena lento osu ah, mhla 1 yeka mfethu ukuyicontradict, ye ukuyiphikisa bafu. Wena usuke la wayemdletsheni, wayogibela estage sasemdletsheni, wayobingelela abantu basemdletsheni, abalandeli bamthandeni emdletsheni. Babuya abantu bakuthuka. Mina nganincoma, nganishayela izandla ngaleso senzo, kodwa abantu banithuka nina. Hayi, nanithuka ama-Red Nation, cha, nanithuka ama-Blue Nation, nanithuka ama-Blue Nation, anibiza ngamaxoki nina. Ngathi mina, bafowethu, ayikho lento eniyishoyo. Ngawubhula mina umlilo wokuthukwa kwenu niye lapha kwaMthandeni Manqele. Ngawubhula lo mlilo mina, ngakhuluma ukuthi hayi bo, ubumbano lolo oludalwa la, ubunye. Umaskandi kwelinye izinga manje, sekumele nathi sikhuphule ilevel yokulandela umaskandi, sulandele ngeunity. Imina engangisho lawo mazwi ebantwini ababenithuka. Uyabona, benithukelani njalo wemhla ka-1? Benithukela ukuthi nina nisuke kwaguqa naye emdletsheni. Manje nicikwa yini uma kuzosuka umuntu emdletsheni eze kwaguqa? Nicikwa yini lapho? Nicikwa yini lapho? USizwe Ndlovu bengekho wrong uma engabe ethuka uKhuzani, ngoba nathi besimthuka umthandeni. USizwe Ndlovu bedefenda iqhawe lakhe abekholelwa kulo izolo, njoba nathi sidefenda uKhuzani esikholelwa kuye izolo nanamhlanje. Uma ngabe simnqobile thina uSizwe Ndlovu, samehlula, saze samthatha, samuwina, wabuyela ngapha, isign yokunqoba kwethu leyo. Kumele sijabulele lonto, i-victory leyo, ukuthi sinqobile si Blue Nation, saze sathatha abantu, amasosha angaphesheya. Hawu, nina niyazi impi kanti mhla ka-1 bafowethu. Hawu, engani empini? Hey madoda, hey, ukuthi mina ngibuye ngibe ne-influence yeBhayibheli. Empini zayiphuma insizwa ihambe ziyolwa impi, kusala inkosi esigodlweni. Uma ephumile amabutho eyolwa impi, kumele abuye nezinto azozithatha lapha empini ezizofike zibe inkomba noma isign yokunqoba kwempi. Kwakumele kubuye nabafazi, kubuye nemfuyo, kubuye nezikhali, okuzothi makufika esigodlweni kube isign yokuthi ibutho linqobile empini. Njengamanje thina siyibutho lendlamlenze, siphumile salwa nezitha zendlamlenze. Manje ekunqobeni kwethu izimpi zendlamlenze, sibuya nabo naba oSizwe Ndlovu. Uyabona, sibuye nabo omgibe weyifebe, usababona bekhothama laphana, beguqa ngamadolo, bekhothamela indlamlenze, ngoba phela mawukhothamela ingoma yendlamlenze usuke ukhothamelwa, usuke ukhothamela yona ngqo. Mawukhothamela nje ingoma yendlamlenze usuke ukhothamela indlamlenze ngqo. Sibabonile osiqiniseko Mvelase, sibabonile be-enjoya, bethinteka enhlizweni, bethintwa ingoma yendlamlenze. Izo njalo izinkomba zokunqoba kwethu zonke lezo, izinkomba zokunqoba kwe-Blue Nation zonke lezo. Lento nje ukuthi ubabone omvelase sebenza ingoma ekaKhuzani ziba ama background emavidweni abo, ubabone bevuma ingoma kaKhuzani, ubabone bekhothama beyivumela omgibe baze baguqe ngamadolo. OSizwe Ndlovu naku bafuna manje uku-attenda, bajoyine i-Blue Nation. Amasayini okunqoba kwebutho likaKhuzani lawo, asikwazi ukuwagxeka amasayini okunqoba kwethu.